sibingelele kuphinaphi lapho kufikelela khona le video makube kuhle makube mhlophe makukhanya kwehlabathi izolwandle. Ngifuna ukunikeza umuntu lenhlanganisela umuntu othi mkhulu nginamathunzi. Izinto zami zivalekile, angiboni lutho, akwenzekali lutho. Inhlanhla mina nayo izinto ezimbili ezahlukene. So la ngiphethe i-camphor block, uthola i-camphor block ibe u3. I-camphor block uyayigaya ibe upowder. Ubese uthola ubulongwe benkomo obusemanzi. Ubese uthola usawoti omahla, rough salt, ne? Uthola usawoti omahla. Uzogaya konke lento uyihlanganise ngalobulongwe, ne? Hlanganise yonke lento ngalobulongwe. Ubese uyayiyeka at least for 5 minutes. Uyiyeke for 5 minutes, then bese uyayithatha lento uthola amanzi abe ngango 10 liter ebhakedeni, and then ubese uthatha lobu bulongwe buhlanganiswe nale camphor block nalo sawoti omahla, uyigaqa unjalo wona ugayi, uyaxova nje konke, uxove ngobulongwe obumanzi. Then lento uzobese uyayithatha lento uyihuqa ebusweni, uyihuqa ekhanda, uyihuqa kuyo yonke indawo, nasemakhwapheni kule indawo lezi eziqashile, nangala ngaphansi kuyo yonke indawo, nangaphansi kweinyawo, umzimba wakho wonke. Wenza sure ke uma uzokwenza le cleansing ukuthi ukhumula yonke into uba well. And then uzobese uyasuka ke manjena uyahlala at least noma u5 to 10 minutes. Emveni kwaloko ubese uthatha amanzi, kungaba amanzi abandayo, kungaba amanzi afudumele, kuzoba kuwena. Uzobese uyageza lento, uyageza lenhlanganisela le osowuyenzile. Ukhuluma ke usho ukuthi simnyama namathunzi makusuke kuwena. Simnyama namathunzi makusuke kuwena. Emveni kwalokho uzobese ke ungitholela umuthi umaphipha. Uthatha umaphipha, uthatha unhlanhla emhlophe, uthatha ungibonisele le mithi yomithathu. Bese uthatha ummemezi obofu. Then emveni kwaloko uzobe siyayihlanganisa le mithi lena, le mithi le uzogeza uphalaze ugqume ngayo. But njalo mawuzosebenzisa le mithi qala ngale nhlanganisela. Qale ngale nhlanganisela, then emveni kwaloko bese uyayisebenzisa ke le mithi le ngikubalela yona. Simnyama namathunzi kuyosuka eduze kwakho, izinto zakho ziyokwazi ukuthi zikhanye. Uyaqhuma uphalaze ngale nhlanganisela le ngibalile, amalanga at least makabe mathathu noma abe mane. Le uqala ngayo before ungene kulo wamuthi. Qala uzihlambulule ngalokho, wenze uma ungumuntu ozaziyo ukuthi uneyinkinga ufisa ukulungisa izinto zakho. You sacrifice your time, sacrifice isikhathi sakho, uzinikele ngesikhathi sakho. Wenze lento le ezolungisa impilo yakho, yenza impilo yakho ukwazi ukuthi ibe ngcono, ishintshe ibe nomehluko, izinto zikwazi ukuthi ziye phambili. Ngiyazi ukuthi uzothi omunye umsebenzi ongake kufanele ngikwenze. If kuukuthi uneyinkinga noma unezinto odinga ukuzilungisa, lento le uzoyibona ingawona umsebenzi omkhulu kuneyinkinga onazo ofuna ukuzilungisa. Kunomuntu ofuna umsebenzi, kunomuntu onebhizinisi elingasebenzi, kunomuntu ozamayo ukuthi ahlanganise, mhlawumbe uyadayisa, wenzani leyo nto leyo yenzayo. Le nhlanganisela izokwazi ukuthi kuvulele izinto. Okay. Noma umuntu ohlushwa ilezi zinto zokulalwa isilwane, noma umuntu onamaphupho amabi, uzokwazi ukuthi kusize le nhlanganisela. Ubulongo obumanzi, usawoti omahla, kube sekuba i-camphor block. I-camphor block uyithathe ibe u3. Uyayigaya ibe upowder, uyixove nalobulongwe. Then emveni kwaloko ubese uyazilokhuzena, ubese uyazihuqa ngayo. Okay, bese uyazihuqa ngayo. And uma kuukuthi umuntu ohlushwa kakhulu isilwane, mhlambe endlini la ulala khona kunezinto ezilokwane izithunzi olokwane uzibona. Ngiyazi ke laba abafundile nalabo abakholwa kakhulu bazothi it's just an imaginary. It's just an imaginary. It's not an imaginary. Into osuke uyibona. Bona izithunzi endlini la
kunezinto engathi ziyagijima phezulu kwendlu, ngitholele i-camphor block, ne, tholele i-camphor block, ubese ungitholele ilentuzana ubulongwe behashi, obehashi noma idonki, ne. Uzobe sewuthatha i-camphor block uyayibhuca uyivuvuzele laphezu kwelentuzana naphezu kobulongwe lobu, ubese uyabushisa, ubeke nje esenta esitsheni endlini la ulala khona. Wavule amawindi, ne, wavule amawindi, istim sokuqala lesi sibe ngathi siyaphuma, bese uphinde uyawavala amawindi. Then uzobona akho lutho lizophinde likuphazamise, akho lutho lizophinde likuhluphe. Leso silwane leso siyohamba there and then, siyohamba ngaleso sikhathi, yabona. Then uma kuwukuthi umuntu ofuna umsebenzi noma ufuna izinto ufuna izinto zakho zivuleke, sebenzisa lenhlanganisela, ubulongo omanzi, i-camphor block ewu3, u-rough salt. Thatha lento uyixove ngalobulongwe lobu, ugaye ilentuzana i-camphor block ibe upowder, lento uyayihuqa emzimbeni, uhlale 5 minutes. Emveni kwa5 minutes uthatha amanzi afudumele noma amanzi abandayo, uyageza umzimba, uyakhuluma ngasikhathi ugeza. Lento uzoyenza continuously for 3 days. Then emveni kwaloko le nhlanganisela le yemithi le ngikunikeze yona le nhlanganisela leyo iyona ozophalaza ugqume ngayo emveni kwa sowugeze ngale nhlanganisela. Lokhu ungakwenza kabili ngelanga, ukwenze ekseni ukwenze ntambama, kuzoba kuwena ukuthi ufuna ukwenza kanjani. Akukho specific ukuthi funeka ukwenze mawulala noma ukwenze mawuvuka, kodwa kona izinto zakho zizolunga, kuzoba kuhle kube mhlophe. Inamba u-083 9471 856 sikwamaqethuka sePotchefstroom. Sikhona njengoba kumhla ka-19 mhla ka-19 until kuze kube umhla ka-30 sizobe sikhona. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye kuyihlabathi zolwandle. Bayede.